Yes, sanibonani bafowethu, sanibonani. Indumandumane edumezizweni ukhehlelezi lo. Ukhehlelezi lo. No ngithi mangidlule lana man eish. We bishop. Fundisi. Bishop, ngiyakuhlonipha baba. Umboro oke waduma kakhulu, waduma ezizweni, waduma kakhulu, wayindumandumane. Yeka phela bishop ukuthi mawushayana nalabo sikushayana nabo bese kungena igama lika Khehlelezi. Angithi uyakhumbula ukuthi phela mina ngiyinyanga engalaphi wena wedwa noma engalaphi wena kodwa elaphi isizwe sonke. So phela angivumelekile ukuhambe ngikhuluma ngabantu ukuthi lo ngiyamlapha lo angimlaphi. So mawuthi ngcono hayi man musu kuyiveza kubantu ukuthi kuyenzeka maybe uye inyangeni kuyenzeka futhi noma ungayi uyikhuluma leyo language uphazamile bishop uphazamile nje kafishane ungalifaki igama lami kulezi zinto zenu ngiyacela ngikhiphe mina lapho ngiyacela ngikhiphe qondana naye ngoba phela ngeke usho ukuthi wena hayi le ndoda lwamfazi utesta ngcono kunolwana ungakazi umteste. Angisho lutho ngeke usho ukuthi lo chef upheka ngcono kulalwa ungakazi ukudla kalo phuma lapha angisho lutho kodwa ke inamba yami WhatsApp 071 130 7808 maybe usenayo bayalazi ukuthi Kimbaka ne. Guy, yeah, I know that boy. That guy. No, Kibo Baloinyana Bana. I'm going to deal with them. That's why Kibata Hui. Look, he knows King Baga. He's a small boy. Once he mentioned, and he thought I will not get out of prison. That's why he prophesied. King Baga is talking. Actually, he's not a king. He's a small boy. All right. He wants. Even Khehlelezi is better than him. All right. He's a very small boy. He doesn't. Usaphuma mafinyela lo mfana. Usadla mafinyelo King Baga. Uyazi now ayikho into ongangenza yona. Ngiphumile ejele and so on. So